Ungakhohlwa konke empilweni kodwa ungalinge ukhohlwe ukuthi empilweni yakho isimo sake sabheda. Futhi ungakhohlwa ukuthi isimo sake saba right. Ngiqonda ukuthi empilweni impilo ayihlale into eyi-one but impilo iyashintshashintsha. Ngizothi namhlanje impilo yakho ngenzeka uba impilo yakho iyabheda njengamanje but isangaba right. Empilweni ungavumeli ukuhluleka kokuhluleka. Umuntu ohluleke ukuhluleka kokuhluleka umuntu osesemathuneni. Lowo muntu okuthiwa uhlulekile. Khumbula ukuthi impilo iyimpilo noma ibheda, iyimpilo noma i-right. As long as usaphila kukuningi okusangenzeka ngempilo yakho. Don't give up, ungalilahli ithemba. As long as usaphila kuningi okusangenzeka ngempilo yakho. Let me tell you ukuthi empilweni imini ayifani nobusuku. And imini iyimini noma kuthiwa liyanetha. Imini iyimini noma kuthiwa liguqubele. Kodwa as long as kusemini lisangaveli ilanga, awukwazi ukugaranta ukuthi ilanga ngeke livele as long as kusemini. Ubusuku bubusuku noma kuthiwa kunezinkanyezi, noma kuthiwa kunanyezi, noma kuthiwa zikho izinkanyezi, kodwa ngeke ugarante ukuthi ngeke sivele izinkanyezi. So empilweni as long as usaphila kuningi okusangenzeka ngempilo yakho. Don't give up, don't lose hope, ungalilahli ithemba, ungavumeli ukuhluleka kokuhluleka empilweni. Kusangenzeka izinto ezinkulu ngempilo yakho as long as usaphila. God bless you.